Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ayikho into engicika njengensizwa yazi ukuthi ukuze uqonywe kufanele ube nemali. Uthi uyazama ukumtshela ukuthi hhayi mfowethu kufanele wenze kanje. Hhayi amantombazane afuna imali amantombazane. So umuntu uma ngabe esho kanjalo ovele ubone ukuthi yabona leso isishimane sokugcina ngci, ingqongqo yeshimane leyo. Ngoba ubani umuntu ongayidinga imali emhlabeni? Uma uthatha uyibhekisisa le nto, wonke umuntu uyayidinga imali. Ngoba ngisho ngathi usingile, uyayidinga imali ukuze ukwazi ukuthi uphile. Yazi umuntu nje, uthenge whatever lo oyifunayo. But imali sonke siyayidinga. So uma uzothatha ngaleyo ndlela ukuthi hhayi amantombazane adinga imali, cha, uzoba nenkinga ngoba unegaba empilweni engikholelwayo ukuthi kufanele udlule kuzona. Uyabona uma ulindele ukuthi uzoze ube nemiliyoni kuqala kwimake uba ne-confidence yokuthi u-approach umuntu wesifazane, uzoba nenkinga enkulu ngoba nakhona kusho ukuthi uma ngabe usunemali amantombazane sezoqala-ke manje-ke agijime ey'zele kuwena. Cha, kusafanele nakhona ukhulume, kusafanele uvule umlomo ukhulume ulibike udaba lakho kumuntu, yabo? So uma ngabe leyo nto ungayijwayelanga usamncane ukhula, ngeke kuze kube lula uma ngabe usumdala, yabo? Ngeke ngithi mina umuntu wesifazane at least uma ngabe kubuka fanele noma wena-ke uma ngabe uya kuyena at least akabe ne-interest kuwena as umuntu nje yokuthi hhayi insizwa le uma ngiyibuka engingakwazi ukuthi ngiphilisane nayo ngaphandle kokuthi umvezele ukuthi unani, uhamba ngani, yini onayo emhlabeni. Cha, ema ekubuka nje at least abe ne-interest ukuthi hhayi insizwa yona engakwazi ukuthi ngiphilisane noma engibuka engathi ngingaphilisana nayo ngoba phela akakwazi. Then bese kuya-ke ngakho-ke ukuthi mhlambe-ke uma senibonana senixoxa bese yabona ukuthi ayikhona akuhambi kahle, yabo? But akabe ne-interest. That's why ngithi sidlalela kude kumuntu uma ngabe uya kuyena. Well, kulungile ukuthi okokuqala mhlambe kuphoxe, but okwesibili ngoba ngeke ngithi uma ngabe kuphoxe okokuqala mhlambe usuku lakhe lisuke lingahambanga kahle noma kukhona into emcikile njalo njalo, ziningi izizathu ezenza ukuthi umuntu akuphoxe noma angarespondi ngale ndlela obufisa ukuthi aresponde ngayo. But uma usuye okwesibili okwazi ukuthi lento asuke ekutshela yona usuke eyiqondile, yabo? So uyobe ekutshela exactly into ekufanele le ayiqondile ukuthi ukutshela yona, yabo? So wena-ke ungabe usuloku uqhubeka uncenga njalo. Ngeke ngithi dlalela kude kumuntu ongakufuni. Ungaconvince umuntu ukuthi hawu ngi-right, umuntu nami ngiyathandeka. Hhayi ngeke. If ukuthi akakuzwa kahle okokuqala, okay kulungile, mnike i-chance yesibili uye kuyena. Noma usuye okwesibili still usakunika the same response, cha, kwakudala lapho la uncenga khona isikhathi eside. Manje umuntu uyayifuna le nto noma akayifuni. Alright, so leyo nto izokusiza kakhulu njengoba ngisho ukuthi zikhona iy'shimane uthole ukuthi umuntu okay ulindileke wafunda waba nalo mabhizinisi waba nemali but still uthole ukuthi ushimile, kunzima ukuthi athole intombazane noma athole umuntu wesifazane ukuthi azokwazi ukuthi athandane naye. So kunesigaba empilweni engafanele usaqinga impela ngoba uzoba nenkinga. Kufanele uzijwayeze nje ukuthi uliqaqule ukhulume nabantu, ungabasabi abantu, yabo? Uzijwayezele ukuthi nje kuyakhulunywa emhlabeni, ba-approach abantu nanokuphoxeka, yabo? Nje kunezinto ezincane ezikukhulisayo as umuntu ukuthi hayi emhlabeni kuyaphoxeka. Umuntu uyakutshela ukuthi akasakufuni, yabo? Ungathi ngelinye ilanga awukazi utshele intombazane ukuthi ayisakufuni noma isihlukana nawe. Bese wena lento awuyijwayele, usunemali engaka, ufundile unjani, bese uthatha isinqumo usuyayibulala ingane yabantu. Indaba kune-period noma kunezinto owaskipha empilweni ezibalulekile. So ungabi isishimane salelo hlobo esithi hhayi intombazane ifuna imali, uthi uyamtshela umuntu amantombazane afuna imali. Well, wonke umuntu uyayidinga imali. Noma-ke uma uthi uyathatha uyabheka lawo mantombazane athi yena adinga imali, anayo imali, yabo? So wonke umuntu uyayidinga imali ukuze akwazi ukuphila noma usingile still uyayidinga imali. So ishimane leso uma ngabe sithi ungabe usilalela futhi kakhulu uma ngabe sithi hhayi amantombazane adinga imali bese uyalinda wena ufuna ukuthi hhayi ngothi mase ngiyingaka senginemali engaka ngiqaleke ngisondele kumuntu wesifazane. Cha, uzoba nenkinga, ungayeqi leyo period.
ukhumbule ngeke ngithi kuwena kumantombazane awu-10 ozowashela lawo 8 cha, lento ozoyisho nje noma le nkulumo ofuna ukuyisho kona ngeke aze ayilalele kokulalela, azokuchitha nje, ngeke afune kokulalela, kodwa lawo 2 azoyizwa inkulumo yakho, azokuqoma. So akusho ukuthi wonke umuntu uzokuthanda uma ngabe yakuyena. So iloko engisuke ngikusho kahle. Ngeke ngizwe omunye umuntu-ke uma ngisho njalo bese ethi hayi, ngeke mina amantombazaneni awu-10 ngihlulwe awu-8 wonke ngithola awu-2, hayi ngeke impela. Cha, understand i-logic bakithi. Angisho ukuthi ngempela nawe ku-10 uzothola 2 kuphela, u-8 ukuhlula. I-logic le ngizama ukukunikeza yona ukuthi zama ukuphoxwa umuntu noma intombazane eyodwa, kusho ukuthi khona into e-wrong ngawe noma awuthandeki noma unesicwacwa noma